Namuhla ekuseni uphiko lama-Hawks ngokubambisana namaphoyisa alunywe indlebe ngabathile ngomuzo kwamashu bude buduze nendawo lapho kwenzeke khona isigameko sokuphanga imoto ethwala imali sangoLwesibili. Lo muzi usolwa ngokuba isidleke sobugebengu. We found a vehicle with Limpopo number plates on it. There's also a large quantity of number plates in the vehicle, registration plates of different vehicles. And the investigators were telling me that one of the registration plates was seen at one of our cash and transit robberies a few months back. There's 4 firearms on the scene, but there's a lot of explosives that are used in these cash and transit robberies. So these guys are definitely involved in cash and transit robberies. Kulesigameko amaphoyisa athola ama-number plate ezimoto zaseLimpopo kanye neziqhumane nezinhlokohlela zezibhamu zohlobo lwama-AK-47. Amaphoyisa athakhathazekile ngokuthi ngathi kunesandla esinoboya kuzo izinkampani ezithwala imali njengoba ziphangwa kalula. Kanti uNaker uveze ukuthi uphenyo lwabo luzofaka phakathi nomnikazi womuzi. We're quite convinced that when they let this house out to the criminals, they would have known that they're hiring the house out to criminals, and it's possible that this house is being used as a safe house by other criminal groupings. Inhlangano elwisana nobugebengu endaweni ithi kuyakhathaza ukwanda kwemizi engaqondakala ukuthi ngobani abahlala kuyo kwamashu. Isinenkinga around kwamashu ngezindlu ezirentiwe, almost 70 to 80% wemizi isi-rented. Nanombani uyafika aqashe endaweni kanti lo muntu uyi-wanted. Izolo kuboshwa abalisa ababili ebebefunwa phansi phezulu ngamaphoyisa ngamacala okubulala enyakatho yesifundazwe eZululand kanti bebebhace khona kwamashu esigcemeni sakwa K. Izolo bakhe kuboshwa abafana abawu2 ababefuneka eZululand amacala okubulala bese behlale emqashweni inyanga ezimbili kuya kweyintathu kuya phezulu. Ngosizo lwabakusebenzisana amaphoyisa nomphakathi kakhulukazi abaphelezeli bakwazi ukuthi bagcina bebabophile. Isigameko sokuqala senzeke ngoLwesibili eningizimu yeTheku efolweni. NgoLwesithathu senzeke kwamashu kanti izolo imoto ethutha imali ebisuka eRichards Bay ilibangise eDepot eWestville nayo ivinjwe yaqhunyiswa.